Hajan, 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 Sengvalile ngawe, ngiyaphesha ngawe, thando lwami lawe. Isisindo seyinkomo. Uhamba inkinga ngicela ukuthi hawe nabheka le utakashasha bese sashintsha
Yeah, my wife. Umuntu wakhe semshadweni. Yes, friends. Yes, show me. Yes. Yeah. Yeah, Mama Gabas. What's it? Sorry, wait. Your turn. Oh, now. Now I'm
Ngiyacela ke bantwana benkosi siqale lo msebenzi wasezulwini. Lona ke okhulumayo umfana lapha ngikhaya ngiyakubona ngila. Lapha indaba yakhe emanzimeleni. Amen. Amen. Abese nginikwa ke lo msebenzi wokuthi abantu mabenza into enhle kangaka beyeke lesi sihlinge sisibonayo esenzeke einganeni zethu zokukipita. Baphumela obala bathi bona bafuna ukugana ngenqo. Benza into uNkulunkulu ayithandayo othi indoda akufuneki ibe lesizungu wayesekhipha ubambo kowesilisa wasakha wesifazane kuba abe umsizi wakhe alibongwe igama lika Jehova. Sikule nkonzo ke bantwana benkosi ngocela sibekezelelane nje mangihlanganisa kungithatha 20 minutes kuphela. Ngakho ke engucelayo ngicela sonke sibe nomthandazo. Sifisele lensizwa kwaGwabeni nentombi yakwami Madlokovu umshado omuhle. Ngakho ke lethi engifuna ukuyisho ngelenkonzweni bengaphumi enkonzweni ngoba mabe phuma enkonzweni umshado wabo uzolahleka. Cela uNkulunkulu baphe uthando baphe nesibusiso kulomsebenzi abawenza namhlanje. Egameni elihle lakho Shembe baba unyazi lwezulu manje naphakade. Amen. Ngizofunda incwadi ezintathu. Nabalama cellphone ke la banako bebuke nabo. Ngiqale evesi lika 18 no 19 no 20. Ngifunda uMathewu 5. Abese ngifundela ivesi lika 19 no 20. Bese ngifundela abaseKolose besithathu. Ivesi u18 no 19. Amen. Amen. Yezi incwadi ke enzoyifunda babahlokovu hlala phezulu kwencwadi. Funda nje kahle. Ngithi kini ithi ke lencwadi ngiqinisile ngithi kini konke eniyakubopha emhlabeni konke eniyakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe ezulwini kanjalo futhi asezulwini kobe kuboshiwe. Amen. Nakho konke eniyakukhuluma emhlabeni nakho konke eniyakukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe ezulwini kanjalo asezulwini kobe kukhululiwe. Amen. Kube yehla khona kwafika ngakho futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili kini njobe bebabili nje emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakulwenzela ubaba osezulwini. Ivalo njimba bayokulwenzelwa ngubaba usezulwini alibonga igama lika Jehova. Ya 5 uqale ku19 no 20. Mana mama kubanyamanye ngakho abasebabili kodwa banyamanye ngakho ke lokho okuhlanganisileyo uNkulunkulu akwakuhlukaniswa umuntu. Akuhlukanisa umuntu. Ibambe silungile kanjani? Ngiyabuyela phethi khona. Kuyakushiya uyise nonina namathele kumkakhe. Bayibethi abanye bakhumushe wrong. Ayiqondile lokho okucabangayo ukuthi ufuna ashiya abazali bakhe aphunguke ayohlala kweyindawo. Iqonda ukuthi uma uyindoda sonke singamadoda sikaniwe. Kuyenzeka insizwa yithi mayisebenza konke bikuthola emsebenzini kubeke kubaba wayo. Uma kwenzeka mhlawumbe ubaba engekho ikubeka kumama wayo. Namhlanje la ke insizwa izulu nje usuganwa yentokazi yakwangema. Just forget about that. Uphelile ukubeka imali yakho kubaba wakho noma kumama wakho. Nangu umuntu wakhe seniganene naye seninyamanye manje. Amen. Amen. Iqonde lokho lencwadi. Seninyamanye yonke into eniyenzayo funa niyenze nale ngane eganayo. Kanjalo futhi uma usebenza wena ndoda ufuna kwenza isiqiniseko sokuthi umkakho njobe kugana nje umkakho lo.
mtsheni ukuthi uhola malini ngenyanga. Ngoba uma ungamtsheni uyamlimaza. Uzokuhlupha futhi nawe adimanda izinto ezingaphezulu kweholo lakho ngoba iholo lakho ecabangela nje akakwazi hola malini. Kodwa uma umtshela ukuthi ngenyanga uhola 1000 uyothi uma kukhona ayicelayo nihleli liumndeni acele acabangele kulo 1000 othe uyahola ngenyanga. Kodwa uma engazohamba eqagela bemtshela izinto ezingekho abantu hawu udlala ngayo indoda yakho iholo igidi engaka. Mtshele nawe ke ngani yami. Seniyasebenza nina manje. Nawe yenza okufanayo. Uma usebenza feza ubaba wakho ukuthi makuphela inyanga uthola into engakanani. Amen. Ungafezi indoda kuphela. Bafana Uhle kanhle. 19 madoda Madoda isho kule ndoda. nani omngeni Thandana umngeni. ningabacasukeli Ningabacasukeli. Ivalwe imbasilungile. Ngani yami. Insizwa bezikhona intombi wonke umhlaba. Kodwa kulezi intombi zikhona ibone kuwena oyifanele ukuthi wakho umusinayo. Yakuthatha yakwenza umngakho. Masenze njalo ushembe usibusisa. Amen. Ivalwe beke phansi ifayithi. Yakho yini? Udle ndodakazi yakho igane lensizwa yakwaZungu noma ukuthi isibongo sakini siyakuvumela ndiganane lababo babili makunjalo phumela obala ukuthi yebo kunjalo kunjalo esandleni bakwethu mkhwenyana le ntombi eyoshada nawo lapha uma engavelelwa noma yini embi noma isiphi isici ngaphandle kokuphinga awuyilahla na kumele obala mahala kumele obala angeke umlahlo hali esandleni esandleni bakwethu ikwena ke manje madoda silindeni ngibhekene nayo makoti lo myeni wakho oshada naye lapha uma evelelwa into embi noma engaba impumputhe noma beyinyonga noma besishosha awukumlahla na ngaphandle ngokwephile yebo ngikumlahla esandleni bakwethu abamkhwenyane uyangemva kwengane ayisaba sengane baqe phela ke baba babesanda sengane yakho umkhwenyana uqondanisa iminwe isithupha siqonda nesithupha baqe phela babubile ngemuva njengoba niyopheza phambi kwaNkulunkulu ngomuntu omkhulu osabekayo ngosuku lokahlula lapho izibhithayo zenhliziyo ziyawuvezwa obala ngiyaneluleke nina nobabili uma ekhona phakathi kwenu esazelo sokuthi anifanele nina nobabili kwenihlanganiswe ngalo mshado akasisho ngingakanibeki phambi kwaNkulunkulu amen ma bekhona ke phakathi kwethu la othi lezi ingane ezimbili kafanele iganane akaphumele obala sikhona sonke la uma engaphumelanga obala sikhona sonke athule njani aze afe sesithusiqoba amathuluze kusana akazazi ngoba umshado khona into abantu ababili uNkulunkulu ngawemukeli amen ayisuka izandla eBhayibhelini bese ngivuleka qhubeka obaba sebengasuka ngeqiniso lami anginazo isathu esibi ngale ntombazane shada ngokuvuma kwenhliziyo engenanhlolo nangothando olungakhuluniki esandleni bakwethu ngane yami nawe futhi ukwenza okufanayo
ulandele mina. Hey qiniso lami. Anginaso isizathu esibi ngalomyeni wami. Ngishada naye ngokuvuma kwenhliziyo engenansolo. Angothando lwakho londini. uNkulunkulu abusise ukuhlanganiswa kwethu. Esandleni bakwethu. Abantu bangabaganile bathula bathula. Ladies first all that. Ngathi ngiyehluleka lento uyibeka ngempambuzo yokwenza. Ubani? Wesifazane uqala ukufaka wesilisa. Wesilisa ufaka wesifazane. Bathi uqala ukufaka le untombazane. Manini. Mabini ke ayikhaleke manje. Mawusu uyifaka le ntokazi. Akubele ndaba nje mnandi uyikhuluma usizwe. Sorry. Motelo aphi unayo kodwa. Nanda le akagqabela libuke. Ntobeko ngema kwabeni zonke usengowamphela ngale ndandatho ngiyakubopha ukuthi uyofela kimi umuhamba noma edolobheni uthi uma ngabe ulunye noma esekhanda uyinwaye ngalomuntu ukuze bakubone uganile ngiyathandwa kwaZungu. I can't. I'm going to connect the microphone now. No camera Bengimeluleka ke ngikubuza ukuthi uma yethu uyaphinda ukugana ucelile unkosikazi omdala ukuthi uyagana uthi ucelile amen ngoba sengimeluleka ukuthi mangabe eqala ukuganwa ngalo kanali ilungelo lokugana unkosikazi engacelanga kulomdala avume ngokusemthethweni ukuthi ganwa baba wengane uthi ukwenzile njobe eganwa ile ngane yemukelekile kwaZungu ngokusemthethweni amen. Sondelana namakhamera. Sondelana. DJ wenzani manje? Ngaleli washi leli noNtobeko ngemaZungu lokuthi uma ngithi ngo5 ngifuna uzongeza inyawo ubuso ubukela bese uzongeza inyawo nesikhathi sokubuya ekhaya uzosibuka la esandleni bakwethu.
Asanteni baba yetu. Zipi Perez hizo kokala. Maufika esperanza ya buso. Niso zako muone. Kube ngana. Kosa zende jani? Asanteni baba yetu. Mawe zenjalo. Yote ngenda ngamani mbola la makota mnyagede mbide mtatu. Mtolo kutul hondiwa. Sekwa yusoi ngana natazo kukuna mnyanga. Tutwakana indota. Eonta. Amen. Wena matwekisa ni atupa mkunu boni. Wakakipisa ni atupa. Obo spili. Zoka 23. Nikola kwa tuki hindi. Let's see if it's phone from Taro. Approve. Mkoni pana mta tekin na koti mkoni pe. Usupero koti. Anjalo na uma 22. What 23? Kami mkoni.
Sizobuka ubuhle obungaka. Nibonile mamlo noma nibonanga? Oh nibonile. Cha besicela ke komanzini lapha ngemuva ebecela ke umalumandla ukuthi eze ngaphambili ezosibongela singomanzini osukwini ukuthi cha siuqale kahle umcimbi sawuphetha kahle. Bese sicela yedwa kangema ezoma lapha phambi kwethu ebonge nje ukuthi hayi silenzile iqiniso sakhe singane iyinhle endaweni sisuka ibanga elingaka saza nangeyimoto sathutha isikhathi sethu sizobona ubuhle. Besicela nje umanzini esukume kwethu sibongela. Uthi abantu hayi sebeyafa indlala. Sesibona ukuthi hayi asibonge. Okokuqala asibonge emanzini. Nyama kayisha ngamaphefezeli. Ngane inkomo yakithi amehiye indlomo bathi ukhule emnyaneni besalibele. Sibone ukuthi ukubekebeke. Sibonga ke ukwethembeka. Ubaba akaze ngathembeka emzini yabantu. Wenze into enhle ukuthi uthembeke la kwangena. Ngiyajabula kwesibili ngoba yafika intombi yakwangema lapha ekhaya yadlula. Uyivusile ke namhlanje ke Zulu. Ukuthi mangeme ehlale khona lapha ekhaya. Kungapheli ukukhona kaMangema phakathi komzi kaBaba. Siyabonga Ntusi. Siyabonga Dlokovu bona wasengweni. Sibonga kakhulu ukuthi uzovusa umzi kaBaba. Uma sikubuka nje sikubona siyathemba nje ukuthi hayi akho kuzohamba kubheka eceleni. Usela ukuzokwakha umzi kaBaba awuzakela uzobhidliza. Baningi abantu abeze emzini yabantu bethi bazokwakha kanti bazobhidliza. Sengathi kungafika siphathele kahle umuzi kaBaba.
uqhubeka uye phambili wande. Sibaningi ke bancane abala namhlanje ngaleli langa ngoba bonke bebangakanani. Kodwa nje sikufisela ukuhlala okuhle kuyahlaleka lapha ekhaya kwaZungu. Into enza abantu behlale kwaZungu ukuthi if besazi story sabo. You must know your story. Yeah. Uma kwageja lapho kwazi story sakho. SORRY. Kodwa nje uma story sakho sazi nje uhlala uzunabe. Kodwa kuma ngikubuka ke wena sengweni ngathi hayi uyasazi story sakho futhi mina ngiyamthanda umuntu o confident. Ngibonile ukuthi hayi uyayiqhanya nje lento yenzakho futhi uyazi ukuthi ungene kuyona wathi ufuna ungena ngo-front door awungenanga ngo-side door noma ngo-back door sekitchen ungena ne-broad daylight kubuka wonke umuntu udeserve nje ihlobo asimshaleni ihlobo singabi nomona na uzothola. Siyakubongela ke kakhulu-ke sibonga kini nonke-ke ihlwele enibe khona abafowethu odadewethu abafowethu zingane zethu abashana bonke abantu abala siyabonga sengathi kungaba kuhle konke noma sokubuyela emuva indlela ibe yinhle abalambileyo abanikeza ithuba abantu becoshuke ngesethunjini badle bakhululeke. Ngiyabonga mphathi wohlelo nawe uhlelo luphethe kahle noma singakuzwa kahle le kodwa luphethe kahle uhlelo. Thola leli thuba ukuthi ngibonge kini nonke. Kuyezwakala yini? Oh. Ngibonge bogwabeni. Unyamakayishi. Angikwazi ukuthi ke ngabonga ngithini umsebenzi seniwenzile phakathi kwaleli khaya. Into enhle kangaka. Umsebenzi uyancomeka. Sijabule sonke. Ngoba ukujabula kwethu kusho ukuthi kujabule ngisho inyanya phansi. Akukho okunye okwedlula ukwethemba uNkulunkulu. Ngibonga ke Mkhonyane izandla zedlula ekhaya. Inkosi kubusise ngomsebenzi wakho na uqhubeke lapho sukuthathe khona kwande njalo. Ngiyabonga.
Sephakathi. Hawu.